Igcokama elisha 2018 City Promo Video. Asihlangane kwamaye ngoMgqibelo kusukela ngo-10 kuya ku-6 ntambama. Siphinde sihlangane eThekwini eWorkshop ngawo uMgqibelo. I-CD yegcokama elisha izobe itholakala kuzona zonke izindawo ngomhla ka-1 Disemba. Igcokama inkosi yomasikandi. Mina napenda inyamazane yendahlale mahlatheni, napenda inyamazane yisi-Springbok, napenda inyamazane yisi-Springbok. Ixabene nezinja yibe ingazange yithi ngxabuzo, ixabana nezinja yibe ingazange yithi ngxabuzo. Mina ngixabene nezinja nje ngibe ngingazange ngithi ngxabuzo. Ngaphenduka inyamazane yisi-Springbok. Njengoba ngicula mina ngingaxabana nazawethu, izintatheli nazo mazixabane zodwa. Njengoba ngumculi mina ngingaxabana nabathuli, abasakazi nabo mabaxabane bodwa. Njengoba ngimuhle kanje ngingaxabana namajama, omubisa nabo mabaxabane bodwa. Abalandeli nabo mabaxabane bodwa. Njengoba ngisoka mina ngingaxabana namasoka, izishimane nazo mazixabane zodwa. Mina ngaphenduka inyamazane yisi-Springbok. Sanibona bafowethu, nginibingelela emhlabeni wonke jikelele. Ngibingelela inkosi yomasikandi igcokama elisha, ngibingelela umshovu enkani kwabanenkani, umpophosa kwenyathi ngidabuka phansi emdletsheni. Bafowethu, seyiphile zafika futhi lezo nsuku ezinkulu zika-Disemba lapho esisuke sithi khona igcokama elisha. Bafowethu, sijabulisa abantu. Bafowethu, kulonyaka igcokama elisha liyaphuma ngomhla ka-1 Disemba. I-albhamu yegcokama elisha izobe itholakala wonke umhlaba jikelele mhla ka-1 Disemba. Abanye abaningi bayadideka ukuthi kungani ngikhuluma ngifulathele. Cha bafowethu, inkosi ayibuka emehlweni, futhi ngiyazi ukuthi lokho engikwenzayo njengamanje ukukhuluma nani ngifulathele ngoba maningi ama-fake ami
azama ukuzenza mina noma azama ukuclaima ligama lobukhosi. Bafowethu lento ingeyami ngedwa, kodwa ngeke uvimbe ukuthi ube khona ama-fake ayo ngoba yonke into ekhona original ine-fake la khona. Sebezofulathela bonke-ke, akunendaba-ke nalokho, akunendaba nakho ukuthi bafowethu angifuni ngibuke emehlweni bafowethu uzuba umlomo wami unyakaza wawo ngiyinkosi, uvuleke uvaleke. Bafowethu kubalulekile nje ukuthi ngoba ngiyinkosi ngiyihloniphe, ngikhulume, ngifulathele, ngibhekile. Ofuna ukungibona ngqo ey'nhlamvini zamehlo akaboza emcimbini engisuke ngiqashwe kuwona, angizame ukungibheka. Uma nenhlanhla mhlawumbe uyongibona. Ngiyabonga bafowethu, siwadle kahle amaholidi, sijabulela iy'ngoma zegcokama bafowethu. Ngiyanithanda kakhulu. Mhla ka-1 Disemba iyaphuma i-album yegcokama. Ningakhohlwa futhi bafowethu iChalakhala Shafuza umjikijelo uMpoka Ngubane naye futhi uzobe iphumile i-album yakhe. Nimeseke bafowethu kakhulu ngoba iqhawe leliya bafowethu lisilahlekele, esifisa ukuthi bafowethu nangelinye ilanga sihlale silikhumbula minyaka yonke. Ngiyabonga bafowethu.